ukuthi uma wengane nje ngibuka ukuthi umuntu ongakwazi ukuqhuba naye future and isikhathi esiningi uyakwazi ukuthi acele usizo ngisho kumina ngibona ukuthi umfowethu akamnakile ngoba nengane angibona nokuthi ayisupport. Usizo kanjani? Usizo nje uma wengane nokwenzeka ukuthi udinga imali uyashoda emalini mhlawumbe ingane iyashoda all the stuff ngikwazi ukuthi ngimlekelele and like nokubuza ukuthi why umfowethu ekhona because naye uyakwazi ukuthi uyasebenza so yini engayinaki ingane so ngibuka ukuthi Fisher akanandaba nazo zonke lezi zinto lezi engitshela zona. Uyasebenza ubafo? Uyasebenza mfowethu. Kahle. Uyasebenza nje kahle. Okay. So mayingabe okay okokuqala ngqa ecele usizo lwemali wabuyela wayotshela uma wengane yakhe ukuthi ngike ngacelwa uma wengane yakho la ngamsiza kanje kanje noma kwaba yinto yaphelela kunina noba u2 mhlambe ongenzeka ukuthi hayi ngoba nakho ukuthi uyamthanda mhlawumbe udinga inkokhelo ukuthi usumsize kaningi therefore uyazibona na ukuthi hayi mhlambe nami anganginikeza lento engicela ke noma uthando noma yini. No, ukuba nje honest sis. Emecela usizo because the first time icela ngangimkwazi ukuthi ngikhulume naye umfowethu njengomuntu engazi ukuthi u-right. Ngimtshele ukuthi no, uma wengane uyashoda lapha nalaphana. But uyena umfowethu the most of the time ukhuluma ukuthi like vele akanandaba because umuntu onezingane eziningi eza and kubantu abahlukahlukene yabo. So umuntu nje engasho ukuthi ufika ayishaye ayidlulele. Ukuthi inhloso yami ukukhuluma nje iqiniso. Since ngahlangana nawe ever since nje sikwazi ukuthi sibe ndawonye uma ngifikile lapha ngizobheka umfowethu ngifike ngikufice uthothi uyafika sihlale nani ngakubona ukuthi yazi umuntu o right and okubhlungu kakhulu umfowethu uzeningi izinto ayikhulumayo ezimbi ngawe and ngiyakubuka ukuthi umfowethu akakufanele angifuni ukuqamba amanga and okungiphatha kabuhlungu ukuthi umfowethu ngihlezi ngasonke isikhathi ngimchazela ukuthi no umuntu okanjani umuntu o right kangakanani so ngabuka ukuthi njoba yena engayinakile yonke lento lena awumdeserve ngiyaxolisa ukusho kanjalo but kumele ngikusho because kuyiqiniso because njoba umuntu onengane nawe kodwa ehlula ukuthi akusize and wesiphathi uvele unengane inqwaba unoma wengane inqwaba and kuyayincoma ukubuhlungu uyayincoma ukuthi nje uyashaya adlule thole lo ishingane kanjalo akanandaba so ngakubuka ukuthi ayikufanele yonke lonto bese ayikufanele like serious yabo so kuyisifiso ukuthi ungamukele enhlizweni yakho because ngikuthanda angifuni uqamba mama. Sho indaba ngifuna nge-private number la. Hawu mfethu ungadinwa nxese mfethu yazi anginakanga. Nazo yini kwenzenjani? Le mfethu no khona udaba yazi bengithi ngisafuna sithi ukudlula kulona kancane la. Ya kwenzakalani? Hayi inkinga ingale ndaba emawengane yabo lesa sathi uxoxe. Yena muphi mawengane? Hawu mfethu uxolile mfethu. Ngiyambona mfethu ngiyambona mawengane wami lo ngiyambona. Ne mfethu. Ya kwenzakalani? I know mfethu akungakuthusi mfethu ukuthi ngikhulume kanjena mfethu kodwa angifuni ukugoqa mfethu njengoba ngeke ngakufakela ukuthi uma wengane yakho mfethu umuntu orathi kanjani and kuyisifiso sami mfethu ukuthi ngimbone eba umuntu wami mfethu angazi lokho kuzokuphatha kabuhlungu vele ngiyazi mfethu kodwa kuyisifiso sami ukuthi ukwamukele bra wami because vele awunandaba naye yabo. Hayi ngathi masikama lokujwayelana ke manje babusuzohlala ngidla khona. Cha mfethu ngiyaxolisa mfethu hayi ngamatshe mfethu bekuyisicelo nje mfethu hayi ukuthi siyalwa bekuyisicelo sokuthi because vele awunandaba naye mfethu kuyini mfethu kuloku umbambile mfethu umbambele into engekho. Hawu mfethu hayi khona ngiyakuzwa kodwa phela mfethu singase ukujwayelana phela mfethu ungaze uzofuna la ngidla khona mfethu uma wengane wami mfethu uba awukahle nje uzungazithatha uma wengane wami ngikhona ngisaphila.